ukudlala mina mfana wami. Vele wokwazi waba nemali yami wena. Kusukela kudala mangicela izinto ubungangenzeli. Yazi ubaba Mpendulo ubeyindoda. Wena usondoda lutho wena. Uthini mfana? Wenzani baba? Uthini? Wasinabuka ama TV kakhulu. Uqaqela bayipande baba. Khona ongakwenza. Baba mdala manje. Mina ngisashawa wena. Yeah. Yeah. Ngeke ngisashawa wena mina baba. Ngeke ngidlale ingane. Ingifingela isibhakela emzini wababa mkhulu. Lezi impahla zayo ngishisa. Lalela mangobese. Nawungalokho ngibangela isitayela. Yabona? Nawungokuba enkulu. Ibanga le mina ngidina le mva kwami. Ngishisa ngalezi. Kusukela kudala mangicela izinto ubungangenzeli. Namanje manje amaphutha kokuthi imali. Yazi yazi baba Mpendulo ubeyindoda. Wena usondoda lutho. Akunamasaka ngawathatha. Ngiye bangithatha amasaka. Ngibuye ngibuyele kubaba lomasa. Mina ngeza la khaya ngizokwakhuluma kwagwala. Ngizokunika umtho owodwa nje ozomdlisa ngawo. Usho kanje? Ufake izinsila zakho khona. Yeah. Ubusumfakela ejuzini. Uyayiphuza ijuzi? Uyayiphuza uphuza zothi. Hawu ke fake phakathi aphuze. Owakho uyofa. Usho kanje makhosi? Hawu. Hawu. Utheni Nokuthula? Uphi yena? Nokuthula! Hayi akekho. Uphuma efufutheka kusho ukuthi uhambile leli phara lakhe lakagwala. Mina ngeke ngize ngikushiye. Lento ebengiyenza nje efonini bengenze sikujabula umama bandla. Mina ngisoze ngakushiya wena. Kade ngakuthanda ngakukhetha eningi indlu abafana bebahle besonkile begqoka amakhavela begunda amakhathi. Kodwa ngakhetha ukuhlala nawe khona udabukile nje. Ngakubekezelela kukho konke. Nakwavela uzama into enzima. Ukhethe umbethe isikhimba samakoti. Kanti nondindawodwa. Baningi amantombazane ebhamshela nje ehlisa umoya uzoyithola intombazane ekuthandayo. Ukhohle nje ukhethiwe. Hayi nami ngivele ngabona ukuthi angivele nje ngilahle ithambo la ayikho leya ndaba. Hayi kwenzakala kwenzakalani manje? Khanyi ufunani la? Tholakani, uyaphila? Mangabe ukuphi mfana wami, uhlale wazi ukuthi umama uyakukhumbula futhi uyohlezi ekukhumbula. Mphephetho, sengikhathele mina lezi mfihlo engigcine ngaphakathi esifubeni sami. Sengingaphezu kwamandla ngempela manje. Wait now. Usukhohliwe wena ukuthi lo baba esebenzisana nawe nonyonjani. Ukhuluma ngoba phela wena konke lokho akwenzeke emndenini wakho ingakho ukhuluma kanje. Sengikhathele mina ongalala ebusuku ngihlasela amaphupho amabi. Futhi ngilale kabuhlungu kabi izolo emva kokubona udadewethu ekhala ngendodana yakhe angayazi namhlanje ukuthi uyashonaphi. Manje ngicabanga ukuthi uma ukhuluma iqiniso ikona kuzokwenza ukuthi ulale. Uma ukhuluma iqiniso ikona kuzokwenza ukuthi umndeni wakho ukuthande. Wemphephetho, usho ukuthi awazi ukuthi akukho okufihliweyo ongayi kuvela. Kodwa ke noma kufihliwe ngeke kuvela akusho ukuthi akuvezwe yithini. Kuyoyivelela kona ngendlela yako uma sekuthanda kona. Yazi ukuthini ke Dina Dineo? Hey, nginento eyiningi ngami engisafuna ukuyilungisa nomndeni wami. Ngivakashela wena namhlanje. Yeah. Hayi ndoda, phela liyaguqubala liphinde liphele. Indaba yakhe ethi ngicabanga ukuthi sivele siyidlulise silungise ubuhlobo bethu. Hayi, yakuzwa mfowethu, uhamba kanjani? Ngakwenza usajuice nje. Ah, khohlwa khohlwa indaba zamajuice, into zini lezo. Thina sishaya lokho kubaba baba kusagoloko. Kuyadlala. Hey lalela wena ndoda, hey inkukhu ibinde isithwa la. Kubi kubi. Bonakele. Akukuze njani ngoba phela wena ngithi awuyena umuntu obindwa. Umuntu oyisombululo nje uyithola ngokukhulu ukushesha. Hey hey, lalela wena ndoda, kumnyama lobusuku ngiyabona ukuthi uzovele ivuke emaminithini straight. Ngimba imithi phela lapha kagogo izomazi ivulile. Qamthu usho ukhanya. Kwathi manje kwaphela nasozwaneni. Kwafaka omunye amamele. Nokho-ke ubengifike ney'ndaba ezimbi zokuthi umfowabo ushayiswe imoto usesibhedlela. Kodwa-ke yami ingqondo ivele yathatha u-short left straight. Ngabona sekuyekude ngomqondo. Phela lihle iqiniso ndoda. Ngikhumbule lezi ayikhathi sisacathula kwezothando. Nganginethemba lokuthi ngizomthola uKhanyi sibe nekusasa naye kodwa bafika abahlaniphile. Kodwa-ke ukukhuluma nje iqiniso uyazi nakuthi akekho umuntu ongalenza iphutha. Into yena yinhle kabi, yoniwa wena nje ukuthi udlale kancane. UKhanyi uyamthanda futhi nawe uyakuthanda. Eyi kodwa ndoda uthando balamba lodwa lusho lutho. Phela akekho umfana ongavele azithi nje shi obishini lokuba i-step father ebhekile. Manje uqonda ukuthini? Uqonda ukuthi uKhanyi ngoba esenomntwana asophinda athole uthando? Of course bakhona phela. Bakhona vele bazomthatha, bamthande, bakhe nekusasa eliqhakazile. Bathole nabanye abantwana, impilo iqhubeke kubona. Wena isikhathi uzobe wenzani? Lalela mfowethu, kuzofanele uphapha. Hawu, nkosikazi. Cela phansi, sihlale phansi sikhulume. Yini manje lo osuyenza? Hawu. Sikhulumeni. Sikhulumeni kwakho. Ngoba nakhomisa usobala ukuthi awusezwa. Ngena ngala kuphuma ngala. Hawu nkosikazi, ngicela ukuthi unginikeze ithuba ngilungise amaphutha ami. Hawu. Ithuba lokwenzani? Ithuba lokuthi uhambe ubonana noJabulile. Angithi ugogo lokhu bekade ekhuluma la ukuthi hlukana noJabulile. Wena kodwa khona kunjalo usaphinda ubonakala noJabulile emakhoneni. Hawu mawakho akuyona lento oyicabangayo. Mina noJabulile kade sahlukana, asisathandani naye. Futhi ngeke kusaphinde kwenzeke lokho kubone kwenzeka namhlanje. Uyazi ukuthini leli leli thuba olicelayo? Ithuba ongabe uyakusebenzisa lokuthi uphumela uhambe ufuna ubonkosi. Ngoba sihlelana nje ubonkosi asimazi noma usaphila noma udleni naye khona. Funa ngabe hamba mina inyongo engathelwa ngayikhaya isengayi isiyagezeka yaphela emzimbeni. Ingathi Wena kufuna uhambe ufuna ubonkosi wena oyigazi lakho. Hawu, nkosikazi kodwa engathi abuhlungwana ke lawo mazwi. Ngizohamba ngiphume la ngiyombheka umfana lapha ekhona. Ngizobuya naye ngize naye la ekhaya. Usalindeni pho? Phuma phela uhambe umfuna. Nkosikazi. Sandile. Wesandile. Yebo. Uyisikhama lakho wena. Ngicela ungitshele nje ukuthi ayikho yonke lento ongitshela yona. Uyazi futhi ukuthi angizwani nomjedo mina. Awuphuma wena, sifuna ukukhuluma nonyoko. Bafana mfana masikhona isidingo sokwenza lento oyenzayo. Ilanga elihle-ke yena ungenaphi-ke manje? Ukuthi angisasebenzi mina ungenaphi ilanga elihle la? Uthi ungenaphi? Ubuza mina ukuthi ilanga elihle ungenaphi? Ucabanga ukuthi ilanga elihle lami uzodla umoya yini? Ucabanga ukuthi uzoqoka wena? Uyazi ukuthi intombazane umuntu ebekusiza la ekhaya esisize ngilekelele akekho ulele esibhedlela. Kuzomele uvuke emaqandeni-ke ntombi. Yazi mama, indlela osho ngayo ngathi ngingene ngesimabo emsebenzini. Mama buka ngakhi ngizama, ngizama, ngiyazama ngempela. Kukhombisa ukuthi ngumuntu nami ngiyawenza amaphutha. Kodwa sengishintshile manje, sengishintshile ngempela. Futhi uLangelihle mdala uma engaka, bengizondlela yena isidingo nje sokuthi lokwenza. Okay, hamba-ke kuyosebenza uqhubeke uzondleleke lo Langelihle wakho-ke. Futhi-ke mina sifuna ukukhuluma ngale nto, sicela ungikhulumele. Baba, ngibona ngamehla. Ufuna lo. Futhi isithuthu kwenzakaleni ekhaya? Eh, wendoda indaba ende leya lensizwa. Kahle kahle endabeni yesihluthu ugogo phela kadlali. Uthe nje uma ukuthi ufuna ukuhlala kulala la ekhaya hlela, komele sisuse yonke into egcwele ikhanda futhi ayiphathise umuntu. Hawu, yazi bengazi ukuthi senezwana. Awu kahle ngoba sesisezwana manje. Angikanti wena uxola yini ngempela? Asuka. Kuzovele kungene emqondweni wakho mfoka baba ukuthi angeke ngize ngixole. Yabona lo usuke la wapha. Ngisuke ngakhulelisa uNokuthula lwanto ngiyakwazi lokho kodwa ngiziqhenyile ngakho. Futhi ayikho into esesingayenza ukubuyisela isikhathi emuva. Phela nje into esingayenza. Ayikho nje into esizoyenza la. Into okumele uyenze wena kumele uhambe utshele uyihlo. Nize lapha emagcekeni ongidi. Nizogeza umuzi nikhiphe nemfanelo. Akusona umuzi wamaphara loyana. Nawe nje lwazi lwanje ukhuluma kakhulu engathi nesitini wasibeka kulowa muzi wakangidi. Hamba iminyaka la uyofunda e-university still awugraduate. Still nomsebenzi awutholi. Manje uqashukela uhleli nazi. Noma ngabe kwenzekile konke lokho. Kodwa ke mina ngubhema ugwayi angibuphuza utshwala. Futhi kahambe ngimethisa ingane zabantu. Ngoba usidididi sishimane vele. Yani zakufunda nangapha ngaphandle. Ulokhu uzenza umfundisi ongcwele ngcwele. Bafana bazokudlela yebo noma intombi zakho usale uncelane nesithupha. Phakamani, uzothula ubukele lo ngigqoke ekhanda. Ngibona usumbhedela wena lwazi. Ucala ukuthi uma ngibona iy'nhlanye edubulusa bese nami ngiyadubulusa-ke kanye nazo. Hayi wena. We mani umvuli. Yebo. Hawu usilungisele ijuice lapha. Eh. Hlala phansi wena phela. Wena Thula, awuzovela ungizibe nje kanjalo. Ngimdala wena. Ma ngishilo nje usamsathanda ukukhuluma ngale ndaba. Ubonga inkosi ufuna ngiyigcine le ngane so nami ngizoyigcina-ke. Nokuthula. Usho ukuthi uzolalela umthetho waleli phara la emzini wami. Kodwa mntanami ngempela usho bakwenzeni waphela ubungenjeni. Ma, ngiyavuma ngenze iphutha futhi engiyisolayo ngalo. Kodwa lokho akuchazi ukuthi kumele silungise iphutha ngokuthi senze elinye futhi. Ubani othe ukhipha isisu iphutha? Lento iphathiswe ngisho ephalamende elikhulu ePitoli. Like phika iphutha lapha. Ma usho njalo-ke ma indaba pho ngingavele ngimemeze ukuze wonke umphakathi ukuthi ngikhiphe isisu. Uyabona-ke ma lento engikhuluma ngayo. Uzothini uma ngabe kuwukuthi udokotela lesimkhiphayo noma umfana ozovala isikhala samfowethu njengoba aduka nje. Uma ngabe uthwele iphara elifana nalo mfana wagwala-ke sizothini? We ilamandiyana ukuthula mi awukhulume nawe English watshela ukuthi angizokwazi ukubuyela emsebenzini gogo ugula kabi. Indaba nje ma ungaveli uye emsebenzini lolu ukhuluma into engekho. Khuluma nokuthula watshele. Oh yeah. Hawu. Namanje nanisathibelene kanjena. Hayi senigula ngempela. Hawu, kanti wemana umvula iju. Oh. Hey. Yabo nje ngeke ngiyenze mina leyo nto. Ingoba ngikwenza ngoba nakho nama-visitor. Cha asibonge. Yazi abantu abanjengawo abasandile futhi nje abantu abafana njengawo banebhadi lokungagani. Gana nje okhanda ashisayo abangatsheleki abangathumeki. Kanti ezinye iy'nsizwa-ke nje igcwele iy'nkungu la ebusweni bazo. Aziliboni igolide nesiliva. Nkosi yami. Oh. Wephakamani. Into ebengithi ngifuna ukubuza yona. Eh ngibona lo muntu lo ukanyisile. Eh eh. Awungeni nje kulezo ndawo. Mangobese sekwenze njani? Ujabulile. Angifani ke nazo zonke izinsuku ongazi ngazo ntombazane. Nina noxove nawuqeda umuzi wami. Ngicela ungibizele uMangidi nokuthula. Kodwa bakithi sekwenze njani? Ngithe ngibizele uMangidi nokuthula Jabulile. Cha ke babugwala uma ukuthi uze kugogo engathi uze ukuthi ukulinda linda kancane ngoba akekho kwamanje. Hayi cha mfana hayi angizile ngokuthi ngizolanda nje nangu bonkosi. Ileya lawo khehla ndini angilibeki mina lapho. Yebo wena sidonse phara. Ubiza abantu ngekhehla. Uyihlo mfana wami ngiyakuzala. Ibaba. Ufuna sihambe siye ekhaya uye kuhamba uhlale emzini yabantu. Yebaba ngixoshisa kwenje. Washisa nezimpahla zami. Kodwa manje mangicela ngizobuyela kuloya muzi mina. Angiphindeli lapha noma uhlulekile kubo baba ngihluleke noma usikhulisa. Ujolela noma manje ufuna mina ngeke kodwa angikwazi mina. Imali mfana wami. Wenzani ke wena esile? Uhamba udla insangu. Umtshontshela noma wakho imali. Wafundisa nabafowenu abancane udoti wodwa. Uhamba umithisa izingane zabantu. Uzazi kathi awuna lutho ulophola. Igwala. Umtho lokhona ukhona endabeni zabantu abadala ungena ngapho nakho. Igwala mina ngizwe ngakho. Yethula wena. Hey, Sakhuluma. Nikahle, nithuleni. Yini ngempela? Kwenzakalani ngani? Wena bonkosi. Uyazi ukuthi bangakanani abafana la ngaphandle abangenabo baba abadinga ubaba. Kodwa wena wakho umphatha ngale ndlela. Nawe babugwala. Uyazi ukuthi bangaka mangaka amadoda la ngaphandle aza aganwe isithembu. Ngoba nakho nje efuna indodana. Kodwa yakho ikhwifa ngamathe kanje. Funa kabe ngale ndodana uveze ubudoda bakhe emphakathini ukuthi ukhulise indodana ezoba qotho. Yakhe lowa muzwa wagwala uqhubekele phambili. Nithi nenzani ngempela? Ngicabanga ukuthi ukhona ozoniqhwabela izandla lento enenza ukuthi nibambane ngehluthu njalo njalo. Akekho. Ukunalokho nihlukumeza lowa muntu uma ngobese. Lo othi uyanithanda njengabantu besilisa abakhona empilweni yakhe. Kodwa kunalokho nibhizi nini? Nimlalisa ngenyembezi nimvuse ngosizi. Yini ngoba nigulile nibadala nobabili akekho ongazazi ukuthi ufunani empilweni la kunini. Bonkosi. Awuthathe impahla uhambe nobaba wakho. Hayi hayi hey. Ngisafuna ukukhuluma kukithi phela. Hambani. Stop. Baba, ngizibeka phambi kobuso bakho njengamanje. Ngiyazi Nkosi ukuthi ngikona. Ngiyathemba ukuthi amacala ami sengiwakhokhele onke. Ngivezele Nkosi indlela okumele ngiyihambe mina. Ngivezele Mdali indlela inhloso yakho ngami kulo mhlaba. Nkosi, vuselela uthando lwami kumama wami ongizalayo. Menze Nkosi angibone njengenye yamadodakazi akhe. Sitheza Mdali izinto engazenza ezimbi Thixo eminyakeni edlulile ugqamise Nkosi okusha esengithe ngakwenza kokuba ngiyazama Mdali ngizama konke okusemandleni ami kepha kubonakala kungelutho emehlweni akhe Mdali usithanda sonke wawungeke ungibekele mina le ndlela yokuba ngiyihambe indlela enameva Thixo iyangigqilaza thambisa Mdali Mdali inhliziyo kamama menze Nkosi abe umama Mangobese akufani nawe ntombazane ikakhulukazi phela njengoba usanda kudlwelwa umntwana ukuthi ngikubonula. Ngempela ungiphuthume kwenze njani? Yabona mangithi impela angiyena umuntu onomoya ophezulu umuntu onomoya ophansi kodwa njengamanje ngikhathele. Yabo umndeni wakho uyawubhidliza uyawuqeda umuzi wami. Kahle kahle lo mhlangano umayelana nani vele? Yabona Jabulile, angifani nazo zonke. Cela ukhulume wabala amagama akho. Ngizoqala ngoNokuthula. Nokuthula. Le ngane oyimithi ngabe kabo Nkosi? Ngingayikho konke ma kodwa isifoba ngisona ingane kabo Nkosi. Kunzima ke nakho lokho impela ukusho ngaqhala ukuthi ingane kabo Nkosi, ubo Nkosi akanalutho. Into ayenzayo lapha kami ubhidliza umuzi wami nje kuphela. Engikwaziyo nje mina ukuthi ubo Nkosi uyangithanda nami futhi ngiyamthanda. Mm, wena okuthula awubuzwanga lowo mbuzo la awufunde ukuba nenhlonipho Hayi kodwa nani nokuthula unesibindi impela. Ungasukela iphara lamaphara bese ucabanga khona into ezokulungela. Hayi mina ngathi sengicela ukucekeka nje nalento engiyihlalele la. Kahle-ke ke Jabulile. Wena kusekuningi nje sisafuna sikukhulume nawe. Nokuthula, usungashiya ngane yami. Ke sikhulume kwabantu abadala. Wejabulile. Funeka ungicacisele kahle nje ngempela ukuthi kahle kahle ninomphephetho ningidla ithende kuze kube yinini. Ehlisa umoya mangobese. Ngiyakuthembisa nje lokhu ukuthi okwakukhona phakathi kwami nogwala sekuphelile. Lokhu kwasekuqaleni-ke nje ayi kwakuyinto yesikhashana. Uzube nesibindi nje jabulile sokuthi kwakuyinto yesikhashana. Nibe nikade nanenzani nendoda kamakhelwane wakho pho? Hayi cha uyayiphoxa ngane kababa. Hayi. Kukuncane-ke lokho. Ngoba phela ujabulile ungena efutheleka efutheleka lapha kwami. Ezobuza umyeni wami into engingayiqondi engingayazi. Bekhuluma ngey'ngane ey'baklinyayo engingazazi ukuthi ziqhamukaphi. Ngeke ngisafuna ngicacisele khona konke lokho. Mangobese, uyazi na ukuthi umuntu uma ngabe exakekile ukhuluma noma ngabe yini. Uyabona nje lento oyishoyo manje angizikhumbuli nje mina indaba yey'ngane lezi zuwo ingane yayenze njani naleyo. Kodwa phela-ke